Kusebusuku ebukhosini uma kaMpilenhle ufundela ingane yakhe incwadi eyithandayo njalo ngaphambi kokuba ilale. Ngesikhathi esisemandulo kude le maphakathi nolwandle kwakunama-island amabili. Island yokuqala kwakuthiwa iseDesai iphethwe inkosi uNkabahle. Inkosi eyayihlakaniphile inomusa futhi bathanda abantu bayo. Babenomcebo omningi, benezindlu ezihlotshiswe ngegolide, benemfuyo, amadlelo elihlaza kungalanjwa sidalo. Bese kuthi ngale kolwandle kune-island esibili okuthiwa eseMafamnyama. Leya ndawo kwangathi kuqalekisiwe ngenxa yenhlupheko. Ingenandawo efundile ukutshala, iy'nhlanzi zakhona ezizacile zingadleki. Yilapho-ke okwakuhlala khona umfana oseneminyaka engu-21 egama lakhe uSibani. Babu-5 kubo behlala endlini eyodwa. uSibani futhi sasingamphathi kahle isimo sakubo efisa ngakukhona naye angakwenza but engenamandla ngoba uyingane. Ngoba babebaningi abantu okumele bondliwe kanti nokudla kwakungabaneli kahle. Ngakho-ke uSibani behamba zule mase kumele kudliwe ukuze abanye phela bengashodelwa ukudla. Ahambe eyohlalela usebeni lolwandle nendoda ey'hlalela yodwa endala uMwelase. uMwelase lona-ke unesikebhe baye behambe ngaso amfundise ukudoba, amxoxele ney'ndaba ey'ningi ezinhle ngeDesai. Namhlanje-ke eMafamnyama usuku oluhluke ngesimanga. Njalo uma kuqala unyaka abantu bakuwo wonke ama-island baphuma ngey'kebhe nemikhumbi yabo belibhekise phela eDesai behambise izipho ezahlukene kwinkosi uNkabanhle. Bese inkosi babusisa, abanye bapha ukudla, abanye baphe nanoma yini abayifisayo ngangezipho abayilethile. Okuhluke namhlanje ukuthi eDesai kuzalwa indodakazi yenkosi. Bese kuphumile phela ngamahlebezi ukuthi ozoletha isipho esingqayizivele sithandwe umntwana wenkosi uzothola umklomelo omkhulu ongadalulwanga. Hhayi-ke namhlanje usuku lwamanqamu. Abantu bagcwele la, umuntu nomuntu ulungisa isikebhe sakhe. Babodwa baphethe imihlobiso eyahlukahlukene, abanye babazile benze imifanekiso. Hhayi nangiya kuSibani ohamba onqenqemeni ubhalwe enkulu injabulo ebusweni. Adlule enye insizwa yomngani wakhe enesincane isikebhe ilayisha saqhuma phezulu. Ayibingelele. Hola amigo, hola amigo, ivumele phezulu ngenjabulo. Ayibuza, manje uzofika la oya khona? Ayicaca ukuthi hhayi ayinaso esakhe isikhathi. Ciao, eshiye kanjalo avalelise elibhekise kuMwelase. Umfica ulele esihlalweni sakhe esinamasondo akazi nokuthi lidumephi. uSibani afika athi, madala vuka, ulalele namhlanje usuku. Phapha amancane uMwelase ethi, izolo bekuwusuku, namhlanje usuku. Ufuna kube yini-ke wena? Awu Mwelase, esiswaca uSibani. Wathi uma kuna-19 uzongisa eDesai. Ngaba na-20, namhlanje kuna-21 ngeke asambe. uMwelase avusa ikhanda kancane abuke isikebhe sakhe athi, ngaleya nto engamenza noma yinini, angeke thanda ufuna ungibulala. Hhayi-ke uSibani aqhubeka amncenge, uMwelase athi hhayi, sho uzofika silengise izandla phela ngoba nesipho sinaso. Ongatshengisi-ke inhlonipho soxoshwa sifika nje. Hhayi uSibani agijime-ke kumkhumbi oseduze nabo. Kunabantu lana balayisha. Afike kwintombazanyana emi ngakuwona athi, Lithu, ngicela ukunisiza nilayishe bese ungiphi isipho esosiphatha nathi sifuna ukuhamba. Ahleke uLethu. Ngoba umncane nje Sibani, ziyasinda lezi zinto. Ncesa anginazo nami izipho ey'kamama. Manje nizohamba ngaleya nto eguge kanje? Athi uLethu uthatha naye iflegane. Ngizoza ngizokutakula yezwa uma umenza Sibani. Amnike-ke i-signal flegane. Isibhamu leso sidubula phezulu bese sikhanya ngembala ethile sitshengisa abaseduze ukuthi ulahlekile, udinga usizo bese beza-ke bezokutakula. Asithathe kuSibani babukane bamamatheke, ilona lo siyancuma. Qhamuka uma Lethu ayibone le nto athethe. uLethu ahambe-ke abuyele esikebheni sabo-ke. uSibani uhleli noMwelase uyabona ushelwe ushadeni. Athi, bengifisa ukuyibona inkosi Mwelase. Noma kuthiwa bengiyibonela kude le bese ngimkhomba ukuthi
nange umuntu engifisa ukufana naye nami ngelinye ilanga. Wangakhi ithemba ngaye uMwelase kule mpilo esingazi noma liyaphuma noma liyashona. Eyi, uMwelase imthinte le nkulumo athi asambe sogoqa noma yena siyithola esikebheni ngeke bebheke konke vele phambili. Bekusikebhe saMwelase-ke bafike bathatha amabhokisi befake izinto nabo phakathi, okunye bakugoqa ngey'ndwangu namaphepha. Basuka-ke nabo baqala indlela yabo ebheke eDesayi. Kuphakathi nolwandle endleleni eya eDesayi, uSibani umangazwa ubuhle bayo yonke into ayibona okokuqala ngqa empilweni yakhe. Amanzi olwandle akhanya kahle, izinyoni ezinhle emkhathini, indizela phezulu, kanye nofishi emanzini abazinhlobo ezahlukile. Esamangazwe ibo bonke lobuhle bendalo abubonayo. Uthe uma nje evusa amehlo wabona ugodo oluntanta luza ngakubo. Agijima atatazela zama ukujikisa isikebhe sabo. Hhayi kucace ukuthi hhayi sekulate. Bashayisa isikebhe sabo siqheke kancane eceleni siqale singenwe amanzi. uSibani agijima afica uMwelase eselele futhi. "Mwelase vuka vuka sominza." Hhayi uMwelase akezwa lutho. uSibani angene ngaphakathi esikebheni, amanzi asengena ayashesha manje sekuphithiphithi nje. uSibani athatha indwangu azama ukuvala imbobo, kuvele kuvule enkulu kucace ngesenza lutho. Sitsheke kancane isikebhe ngaphambili, i-wheelchair kaMwelase ihambe izoshayisa naye phaphame. "Sibani, kwenzenjani?" Aphuma uSibani. "Sishayisile isikebhe sethu sigcwele amanzi ngaphakathi." Hhayi uMwelase ethi khipha yonke into esindayo ilahle ngaphandle. "Hawu, izipho zethu nje lezo." "Oh, ufuna ukuyigcinela umngcwabo wakho? Khipha le nto." Iqala indawo engaphambili kwesikebhe isithele emanzini. Balahla amabhokisi nezinye izinto abayiphethe. uMwelase athi letha leliya bhokisi. Gcwala Sibani, kuze ungamenzi uma lingafiki usizo. "Iphi yakho Mwelase?" "Sengimdala mina asikho isidingo sokuy'khathaza ngami." uSibani agijima engene phakathi esikebheni abuye ne-flare gun. Athi sebenza kanjani le nto Mwelase? Ayibuke ithinteke ngephutha edubule ngayo phansi emanzini. uMwelase ahlehle kancane nge-wheelchair yakhe ayobambelela ekhoneni lesikebhe. uSibani-ke manje useyadabukisa uyaxolisa uMwelase. uMwelase ethi hhayi khululeka, isakhona imikhumbi esiyishiye ngemuva. Bathe benganakele ngempela uqhamuka umkhumbi owodwa kodwa uhambela kude nabo. Basathe bamemeza kwanhlanga ngayimuka nomoya. uSibani aze agibele phezulu anyakazise ingalo kuyfanele nje. Ngoba isikebhe lesi sesitshekile nje uSibani elapha phezulu. Hhayi vele siwe naye. Saca phoseka emanzini. Ne-wheelchair kaMwelase ilandele nayo iyogcwela. Nansi ayishona phansi olwandle. Noshaka sebelana-ke nabo baxakekwa phela yilo msindo abangawujwayele lokhu kwenzeka la. uMadala lo oMwelase imilenze iyalenga akakwazi ukuyidonsa. Aphuthume kuSibani abhukuda athi uzama ukuyomsiza ehlephuke lento abambelele kuyona uMwelase aphoseke emanzini naye. Amemeza uSibani, "Mwelase!" Asho ukukhala athi uyabhukuda yamlandela i-life jacket engamvumela ukuthi angene emanzini. Agibele phezulu esikebheni agumule le nto lena, athathe intambo ayibophe ukhalo agcume naye amlandele. Lapho uMwelase uyehla kancane kancane akasanyakazi. uSibani amfica azabalaze naye baze bawuphumela phezulu. uMwelase lutho ukuvuka, uSibani amphampe isifuba amaphapha angamukeli umoya. Afikelwe icebo athi umdonsa ngempama asibambe uMwelase isandla akukhwehlela amanzi avuke. "Wenzani mthetho wakho wenzani?" Xolisa uSibani.
asukume ayohlala kude noMwelase afike ayigoqe khona. UMwelase alula isandla uphethe into esandleni, axebula isikebhe, ngaphansi kuvela eminye imbala kuye kuvele uphawu olubhalwe uDesayi. USibani ayibone le nto wasukuma asondela eduze. Athi uMwelase, kuningi Sibani esengikuxoxele khona ngeDesayi ukhula. Ngathi kuwe ngiyazi ngoba ave ngihamba umhlaba, ngiyibonela ulwandle, kodwa akulona lonke iqiniso lelo. UNdlunkulu waseDesayi washona ngenxa yami, lo ozala le ngane ebungazwa namhlanje. Hayi, uSibani akhipha amehlo, angayikholwa-ke le. Ebese eyayiqala indaba uMwelase amlandise kwenzekela kanjani. Eminyakeni eyedlule uMwelase wayengomunye wonogada ababeqikelela ukuphepha kwenkosi eDesayi futhi ewuthanda umsebenzi wakhe. Ngelinye lamalanga kwanamahlebezi ukuketula inkosi ngoba bathile befuna wonke umcebo wakhona ube ngowabo. Ngobusuku okwakuhlelwe ngabo lokhu, uMwelase nomunye unogada bayithatha inkosi noNdlunkulu bethi bayobacashisa emkhunjini ukuze phela baphephe futhi abangayidalula kumuntu le ndaba ngoba sebezwile ukuthi la konogada khona impimpi. Bathi sebenombela emkhumbini kwaqhamuka isikebhe sonogada abahlanu basolwandle. Labo nogada basola uMwelase ukuthi nguye kanye ofuna ukusoco ngenkosi. Usekhathele ukuba isicashalala sayo, sewazi nokhiye bala okungangenwa khona. Yikho kanye balethela emkhumbini ukuze phela nomngani wakhe lo ahamba naye ezofihla ubufakazi bengathi nje bathunjwa kuphele kanjalo bengatholakali. Hhayi, unogada wayehamba noMwelase wathi uyakuphikisa lokhu, basho bamdubula. Bathi inkosi ayiphephile neze ezandleni zalaba ababili. Kusukela manje ibona sebezobhekelela ukuphepha kwenkosi. Kwathi mase befuna ukubulala yena uMwelase, kwasho ukuthi bafike endodeni. Kwaliwa, kwashayana, omunye wabo babanga isibhamu sasesiqhuma. Kwabonakala ngoNdlunkulu nje ethi dindi lezi phansi. Inkosi yaguqa, izama ukuhlenga kwayo. Wonke amehlo manje abheka kuMwelase, kwathiwa ikhona obukuhlosile-ke lokhu. Base bemthatha ngebhamu ezama ukubaleka eyongena esikebheni. Wafika wawela khona kuMwelase emanxebanxeba. Ngokubona kwabo wayengeke esadabula. Basiphusha isikebhe sakhe basibhekisa olwandle. Yonke into yenzeka ngokushesha, kwanzima nokuthi inkosi ithathe isinqumo kuyiso ngaleyo nkathi. Pho wasinda kanjani? Kwenzakala nenkosini engane yayo? Ukubuza uSibani. Olwandle lapho-ke ngathola khona abadobi basemafamiyama. Ngokwazi igalelo lami ebukhosini banginakekela ngaze ngalulama. Ngacela futhi ukuba ukuthi abangayithi mvu. Ngabona ngcono ngingabuyela emuva ngoba kwacaca yonke le nto yayihlelela ukususa mina esikhundleni. Kanti futhi namandla okuyilwela ngisenawo ngoba senginje. Inkosi yona yamfihla uNdlunkulu yize kwayithatha isikhathi eside ukuthi idlulise. Ngezwe ukuthi nalaba ababekhona emkhunjini ngalobu ebusuku zagcina ivelile iy'nhloso zabo, bagwetshwa udilikajele, abanye baxoshwa ebukhosini. Kodwa kwakumele ubuyele uyitshele inkosi kwangenhloso yakho kwenzeka uNdlunkulu. Ngabona ngcono mfana ukuyekela ubudlelwano obushile bomlotha kanjalo. Nakho-ke Mwelase, ngineqhinga. Asisukuma uSibani ayongena esikebheni, noMwelase uyaxakeka manje kwenzakalani? UMwelase abona ngentuthu iseshonqa. Hawu, hhayi kuyagula impela lokhu kwengane. uSibani athathe i-life jacket ayigqokise uMwelase. Athi vele madala somenza, okungenani lokho okusele akusisize ukuthola usizo. Sisho isikebhe sabo intuthu ephezulu.
Sishe, caca ukuthi hhayi kumele bengene emanzini akufiki umuntu ozobasiza. OShaka nabo sebela, uSibani uyamemeza, ushaya amanzi uzama ukubaxosha. UMwelase athi, yini ungayeke vele sife noma uqonda ukuthi ufe mina kuphela? Owodwa uShaka ujika uze ngqo kubona. USibani adonsa ibhuku eselincane entantayo alindele ushaya. Ezwe ngezwe nje, hola amigo, umngani wakho usela, layisha into ongayazi, siqhuma phezulu isikebhe sakhe. Athi hhayi abakotele, bakotela-ke nabo base behamba. USibani, uMwelase no-Olamide bafike-ke eDesai. Kunenqwaba yabantu lana bavimba indlela, eminye imikhumbi yadiliza, eminye yalayisha. Aqalaza uSibani babonane noLethu. Bagijime bafike behagane. uLethu athi, Sibani, bengikhathazekile ngawe, uphi umkhumbi wenu? Ayiboni makalezi lento, ayihlazi kuse-Angel ehag yabo. Yewona sikhohlakale kalowo mfana. Dedelani. Asho kuLethu ukuthi sebebonile inkosi sizohamba bese ingane yayo imemezela isipho esithandile. uSibani athi ngeke ngayibona inkosi. Acela ukudluliswa kuminyene lapha. uSibani ayimpintsha abone ukuthi hhayi akudluleki. Uthe uma evusa amehlo abone isikebhe esilahlile nje abantu abalesha ngazo izinto beyihambise phambili ahambe yongena kusona. Mayegcuma ibhokisi lela liphethe liwe ngephutha lifike licindezela izinto angazazi laphana sisho ngeshodi isikebhe sibheke phambili aze ayothi shi odongweni. Begxuma abantu cishe baqede isikebhe. Ikubona inkosi lokhu isukume. Bagijime nonogada baye khona bafike bembambe bamhudule ahambe ugoqa phambi kwenkosi uKabanhle. Athi ngiyaxolisa Nkosi, bengingenhloso, bengifisa ukubona nje kuphela. uNkabanhle athi ubudedengu lento oyenzile mfana, ucishe walimaza abantu. Ake nihambe naye usazochaza. Wonke umuntu ubuka yena. Unogada amphucele ilibhokisana aliphethe alivule. Kuphuma unodolo omdala ongcolile awujikijele phansi. Bamqukula uSibani bahambe naye. Ingane yenkosi ilana naye esixukwini. Iwubone lo nodoli. Iye kuwo iyowuthatha. Iwubuke eside isikhathi ivele yehlelwe inyembezi. Ikhumbule uma wayo eyithungela wona esencane. Ikhumbule futhi nalabaya emkhunjini uqathaka ngaleya nkathi bewucasha. Kumangale wonke-ke umuntu manje. Inkosi imemeza, mbuyiseni lo weze la. Abuze uthathaphi lona uduli. Akhombe uMwelase. uMwelase-ke asondezwe phambili. Kuvela ukuthi hhayi uMwelase lo owayesebenza la ekhaya. Imangala inkosi ukuthi hawu usaphila lo muntu. Emva kwesikhathi esingaka nangendlela ayelimele ngayo ngangithi ufile. Axolisa uMwelase achaza udaba lakhe bese ethi usekulungele ukujezela icala lakhe. Imtshele inkosi ukuthi akusona isibhamu owawusiphethe sadubula uNdlunkulu uMwelase, ngakho awunacala.
Kodwa yithi njengobukhosi okumele sixolise. Emva kokuzinikela kwakho neqhaza olidlalile, kwakumele siliphakamele udaba lwakho. Sekuyisikhathi ukuthi ingane yenkosi imemezele owinile ngesipho esithandile. Umuntu owinile uSibani. Bajabule abantu, abanye bajabe, kubungazwe kube njeya. Inkosi yase iletha-ke isipho esithembisile. Kwaqhamuka unyanyavu lomkhumbi omkhulu, uhlotshisiwe ngegolide, kwathiwa, nawu umklomelo wakho Sibani. Hamba kuye ekhaya mfana uyojabula nomndeni. Kodwa uSibani wasinqaba lesi sipho wathi ebengenzele sona, okwakhe sekufezekile. Kwathiwa asikwazi ukubuyela emumva, akwenzayo kutshengisa ukungabaza amandla enkosi. uSibani abuke ngakuMwelase, uMwelase avume ngekhanda. Bese aphenduka kuSibani abuka abantu afike nabo, wayesethi, Nkosi, ngiyabonga futhi ngiyayithoba phambi kwakho. uMwelase behleli engixoxela ngemisebenzi yakho emihle nokubeka abantu bakho phambili ngayo yonke inkathi. Uyisibonelo esihle kimi. Ngakho-ke bengicela unike bonke labantu abaphambi kwakho ngokulinganayo izipho ezanele inani lalomkhumbi. Wonke umuntu wamangala kwangakholakala. Inkosi yajabula futhi kwayimangaza lokhu. Abantu bezindawo ezahlukahlukene bathola ukudla, abanye bathola igolide, abanye bathola imbewu, imfuyo, zindwangu zohlobo ohlukene, kwajabula wonke umuntu. Abanye abakwazanga ukulahla imithwalo emidala, ngakho balahlekelwa okukhona ngokungekho. uSibani walethela uLethu isipho esiyibhengela lasesandleni, kodwa akaze limenele. Wabona uMakaLethu washaya komuntu obhekele onganake sidalo. Kusukela lapho uSibani wabuyela emndenini wakhe. Umcebo awuthola wakwazi ukunika umndeni wakhe nalaba aphila nabo impilo engcono. Olamigo wathola esinye isikebhe esingconywana kodwa akayekanga ukusifuqa phezulu. uMwelase wayekhethela ukubuyela emafamu amnyama, waqhubeka nokuyixoxela iy'tori zakhe khona nokwakha ithemba kwentsha yakhona. Igama lenkosi uNkabandle nezenzo zikaSibani zanda zasabalala izwe lonkana. Wayiqeda lapho kuNdlunkulu Lethu incwadi ebeyifundela ingane yakhe. Inkosi uSibani imi ngaphandle ibuka onqanqemeni lolwandle, la sekukhona isithombe setshe sikaMwelase osewashona.